Sanibona. Yebo, ninjani? Siyaphila. Siyaxolisa. Siyaxolisa. Ulalile usisi wakho uZodwa. Ma, uZodwa lasekhaya. Dadewethu. Lo usisoma sezolo mama oyedwa naye. Yebo. Okay. Ngeke uzothini uzizwa mboxa ukuthi uba uzizwa. Intombazanyana. Habe, wena ubulala uzizwa. Sisicela inhlawulo ngaphela mhlawumbe ngekhokhe inhlawulo noma kusasa. Siyaxolisa ayandiswa. Ayandiswa. Sizozama ukumsiza lento kwakuyimpi. Kwakuyimpi. Walimala udadewethu. Siyaxolisa. Naye sasingafuni ayani. Manje ukusho ukuthi uma ningamfuni Walimala umuntu ngephutha. Uzizwe wamshaya walimazwa ngani yokho ngifuna ukuzwa. Siyaxolisa ayandiswa. Wabulawa ngani yokho ngifuna ukuzwa. Ngesini washaya kwazi. Ngeke phinde kwenzeke lokho siyaxolisa. Manje sowenze njani? Ngicela ningitshengise isidingo sakhe ukuthi sikephi. Yebo singakutshengisa. Sesingahamba. Cela sihambeni. Take up. Yeah.
Guys.